Bomkhulu salokwahamba nini izinto azisafani nasendulo. Mhlawumbe khona kwakumele nisitshele khona ngaphambi kokuba nandele koyisemkhulu. Salokhu naflathela lamathafa imvelo seyaphenduka idlongandleba sazi noma ithini esinenkotha egcwele inhlabathi. Phela nina nanikhuluma imvelo ilalele nibiza uzamcola sisabele nitshale kuhlume. Niphembe kugcwala izibaya thina konke sekwasiphika sesancamela ukuthenga amabhodlela nezembatho sikanokusho. Phela phambilini ngenkathi sizama ukuphemba saphetha ngokukhalela amasheke sawaqongolela kunzima. Imfuyo yakhetha ukuphelela endle amathambo ayo agcwele kuleza inkalo. Bomkhulu nashiya nobubha kwale nomhlabathi usuvuma ukhula kuphela ngoba nalo kadliwa. Kwenile emasimini isikhotha siyazibusa isoyiseli neminyaka lagcina ukuphenduka. Sake sazama ukwenzena sifundisa khona kodwa sagcina ngokufaka imbewu asikaze savuna. Kwale kwaze kwala ngisho amabele wona ayiqhume engakhethe mhlaba bomkhulu manithola ithuba anoke nibuye nizosilethela lelo thonya lokuphila enahamba nalo. Sesiphenduka osomahlaya siyabahlekisa. Ngesingxabano siyabukisa. Yekubuhle bomthimba ngangithi nenhlali iyothokozisa. Kuphi la? Izinselelo zobudoda nofazi sezasikhipha inkani silwa noma kungenaphutha. Asikuswele okungasixabanisa ngokuhlangana kwesi inhliziyo iyanyela. Koqhuma inhlamba ungasongiye. Mm. Siyahluleka esifungweni. Siyibambile ebuhleni kodwa manje isifika ngasebubini siyahluleka ukuyibambishisa. Oh he, wawumuhle udelile umhla wethu. Beyibizo sibali kuhle kwethu, kuhle kwethu. Lapho sengibathelisile owethu ngibhejile ngawe ngithi liyavuka ikwethu. Bekubika ikabe zinjobo kusiphuka isidindi zushaya kwankomose. Amakoze inikize ezebindo ngelinonileyo. Sekwakuwe ezimalunde engangisibhadalela amasheke eplazini likaKubosi. Ngagiya ngaqethuka kwana ungasibekile phansi ugqiza ushikila. Kwakubonakala kukuhle okwakuhloswe uthando ngomendo. Ngaseqaleni kwawo yayikhona imfudumalo pho ngabe yiwo lo mendo usuqandahleke ngenxa yamaphutha. Pho ngabe yiwo lo usuqandahleke ngenxa yokungabonisani. Pho ngabe yiwo lo usuqandahleke ngenxa yokungaxolelani. Kodwa mngami salwa njalo sibangani. Ngicela sihlale phansi sithi ukukhumbuzana leza nsuku zamzukwana mzukwana. Sisaphupha ngokuhlala kunye asikaze saphupha ngesingxabano. Kodwa sasiphupha ngokwenama ngembala lavezeka lelo phupho kunamhlanje simunye. Kodwa sesivumela iy'nselelo zomendo zisikhwabanisele ukwenama. Esasiphupha ngakho iminyakanyaka, esasiphupha ngakho iminyakanyaka, esasiphupha ngakho iminyakanyaka. Izenzo ezinhle akazenzi izona ezasala zilotsha umlando wengaphakathi lakhe. Izenzo ezinhle akazenza izona ezasala zilotsha umlando wengaphakathi lakhe. Abanye lo mlando abawukholwa uma umchaza njengowayenenhliziyo emhlophe. Bathi hlezi lembhalo ebhalwe kulezi zenzo ingamanga okanye uyena owayezama ukuzifihla ubuyena ngokuzenza onesihe. Bayabuza bathi yini izenzo zakhe zanamuhla zingasafani nalokho okubhalwe ezenzweni zakhe zasendulo. Ngoba phela le mlando imchaza njengowayenothando nobuntu, enobungani, enobuhlobo. Angisayiphathi enhlonipho kodwa konke akunikeza umhlaba akaze kujikele ngakuye. Wayehlinzeka ngokuhle wona ubuyisele ngokubi. Awunika uthando umjukujele ngenzondo. Atshele iqiniso kuqhume inkohliso. Kwale esetshale injabulo kuvele kuhlume izinyembezi. Wagcina esevala iminyango wangabonwa nangalukhalo. Bathi egumbini lakhe wayehlala nesilwane semdlinza akaphetha ngokusigwinya. Bathi safika samimilita bonke ubuhle benhliziyo ngaphakathi. Samimilita bonke ubuntu ubuhle bokwazisa esinye isidalwa esingumuntu bashabalala. Sekuyisidalwa nje sikaJehova sesathatha ithemba salibeka emkhulekweni. Sathatha ubuciko sabenza umngani wangunaphakade. Imini nobusuku sihlala sixoxa nezinkondlo namaculo. Akukho okunye esinakho ngaphandle kwamathamsanqa. Liya ngokushona nelanga kusobala siyofela kuyo imibhalo. Nempilo isiphikile sihuba nje sizifihle kulichokovane lesindonga ezikhithikayo. Sizifihle kulichokovane lesindonga ezikhithikayo. Sizifihle kulichokovane lesindonga ezikhithikayo. Sizifihle kulichokovane lesindonga ezikhithikayo. Khula khula mqondo wami sekuyisikhathi sokukhula. Khula khula mphefumulo wami sekuyisikhathi sokukhula. Khula khula nhliziyo yami sekuyisikhathi sokukhula. Sekuyisikhathi sokusikhulula emajokweni enzondo. Abangizonde bodwa manje ibona abaziqashile etohweni lomhobholo. Angeke ngisazichaza inhlebo ilunge ingichaza yona ngamapunge. Angisaziphenduli izinhlamba ngoba abathuki bazo kunye nezinhlebi zifunda kalula ingaphakathi lami uma libhodla ulaka. Injabulo konondaba ivezeka ngokubona umphefumulo wesinye isidalwa ujabhile. Manje ngiyakhohlwa abasiki bebunda abaqhubeke bethamndele izethameli ezinohlonzo hlezi bayasebenza. Nami mangivuke ngiyosebenzela isinkwa ngikhohlwa sebenzela ubuntatheli obungenankokhelo. Ngibazwile bakhulumile bashilo bathi ngizenza ngcono. Kunjalo-ke ukunaka izindaba zakho impilo inokwenza ongcono. Uba ngehambayo zikokothe iziyosithela zona zilokhu zime ndawonye. Akukho esingakwenza ngaphandle kokukhonkotha. Eyi mina, eyi mina, mangibe ngehambayo ngivuke kuleya mnyango ngiyokokota. Mhla kuhlangana kuyoba nempophoma emsweni bamninga inqandi ngethawula. Umthombeni obona udloba kungekho nhlungu kuyobe kuyize zenjabulo eziphuma emaqaphelweni eqhawe elinqobe kunzima. Ayoke ejabule namaphupho mhlazana umnewabo ubuthongo ebuyela kumnini emva kokuduka isikhathi eside. Kuduka nje sixatshaniswa yile mdlizo yekusasa engiqhomozelisa kuze kuse ngibheke ngamabili. Sibuhlungu ngendlela ehlukile isimo sokubuka abakini besisokola phambi kwakho wena usukhulile. Phela sasikhuliselwa khona ukuhlakula ukhula masikhula manje olwenhlupheko selikhula phambi kwethu sibhekile. Sizabalaze kwaphela amandla salibamba igeja lasiphunyuka kumanje siswele sizomnuka. Sisididile izinkinga mhlawumbe izimpi zabazali kule mshophi izona esinomthelela okanye isikhungwama sikathile esingalungiselwanga wona. Izono kade iqasha inkontileka yokukhanda kwezindlu zangasese yabalamulela bonke oqhayilahle kwasala mina. Ngibuye ngijabhile ngasithela phezu kwejongosi lakwabiyela phezulu esigodini saseMome. Ngagasela lavuma buka nje lithe namhlanje ngiboshayela uthelefoni. Kazi ngiyowushaya ngani ngoba esikhwameni sami semali bongoza lodwa ikhadi lami likamazisi. Inhlupheko ingcindezele nxa zonke nabashana sebengibiza ngegama. Angisho ngumalume ongenalutho uma befica amabhodwe engenalutho basola mina nginokubezwa nje bethi ngigoduka nini bephumule. Thula mntanami, thula mntanami, ngizomshaya umalume, uyezwa? Ngizomshaya umalume. Wezenzela, wezenzela, wakuhle lana. Ah, sisulalela umshana, umshana, ah, sisulalela umshana. Umshana unamanga umshana, yabona umshana, umshana amanga umshana, umshana, umshana. Ungixabanisa nengane kamama. Ayingeke, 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 ayingeke. Nawe umadala futhi Hello, sithando sami sekhona. Ayingeke sithando sami nayizolo kuze kwashona ilanga ngangakubonanga ngazange ngibe ngimanga. Hello baby. Hayi. Seliguqula amafu inkungu inamathele amathafa. Usamqolo chapha chapha. Iyadloba imfula imvelo icothile ilalela umzwililo oqubuka kwanyoni. Uhlukile umoya ohelezayo kunoma imuphi umlingani uyalibika ihora lokuhlala nothandiweyo. Izindlebe sesizakhela umsindo wephimbo lakhe elidamela isiphindaphinda ligigitheka ngaze ngasikhandela umfanekiso wakhe phambi kobuso bami. Uma nje uyamamatheka nazi isifaca faca. Ngithini ngoba nginaye kodwa ngikho naye. Ngila kodwa ngikho la. Engikuzwa ngaphakathi kungithathela kungibekela kungisusela kungisele. Kwalese ngikhuzwa kuthiwa igcwele imhosha. Ngifuna ukuyijoba kunjalo ngifuna ukumbona umayidalo. Ngifuna ukumthinta ngifuna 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 ukumxoxela okushiwo ingaphakathi. Ngifuna ukumtshela ngakho konke engikutshelwa imicabango. Ngifuna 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 ukumkhombisa zonke izenzo zemizwa. Khona okwehlukile ngempilo njalo uma ngiciyama kuye. Ngifuna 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 ukuyolapha izinhlungu ke ngizilibale kancane izinsizi. Ngimbheke esihlafini samehlo kushintsha umhlaba uphenduke izulu lami. Ngifuna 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 ukumxoxela ngakho konke okushiwo ingaphakathi. Ngifuna ukumtshela ngakho konke ngikutshelwa imicabango. Ngifuna ukumtshela ngakho konke ngikutshelwa imicabango. Ngifuna ukumtshela ngakho konke ngikutshelwa imicabango. Ashibheka mntaka baba lebonda linama-cracker bhaya. One day, one day lento izofula ngingaphakathi mfethu. Ash. Yazi one day ngizoncotshwa ilebonda leli. Ah, bangifica ngiqinekile mfethu. Ngangithi kuyoshaya lesi sikhathi sizobe sezimjojo. But ke impilo inokusenzela ngendlela yayo izinto. Njalo uma ngithi ngiyayilwisa nje vele iphikisane nami. Eish, angisazi-ke mina sazi njani manje. Ah, funa vele siqine idola nje siqine idola. Izilahle kunina ngisaguduza ehlane kumanje ngifuna isinyathuko ebenginyathela kuyo. Sekukhanya lovindi noma ngiyaphambili ngisiphosa kuwamawa kunzima-ke manje nemizamo yami yangidukisa. Ngisibazi imihuzuko yokwehluleka kuhlwa nje ngizama ukulandela imikhondo yamaphupho amadukileyo. Ngithungaza nje makudeni ngiyayizwa inhlokomo kubungazwa amaphupho avezekileyo. Bayakikiza onina balaba abanqobileyo. Inkothi iphimisa izishisho khona ukuba ukuzala ukuzelula amathambo mhlawumbe mina kowami umama ngangizowakhathaza. Lokhu ngaba umthwalo kusukela esibeletheni ngazalwa ngaba umthwalo emhlane ngakhula ngakhula kunamhlanje ngisengumthwalo ekuphileni. Ngisebumnyameni zinyanya ngikhayiseleni noma nanini ngidubile ngifana nomhlaba ongizibile. Kwala sengimemezelwa nangamathamsanqa akukho namunye ovuma ukusabela thongo sabela. Ngikule mqansa yemizamo kuyanyukela somandla nginike noma udondolo lwethemba ngoba manje uma usuya ngokuphela. Beletha nhliziyo sambe siyofuna inxuluma elingenawo amagumbi othando isiyoxola imiswa ngoba manje sikhangela ukuthula siphikelele kwamzwangedwa hlezi khona abayozifaka ukhonkolo lesizethembiso esiphuliweyo Sekubaleke nethembe besinalo ngobuhle bothando olusenze sakholelwa entokozweni yomzuzwano lwafika nayo fika nayo mhlazana siqala ukwakha ubuhlobo nalo wawungafunga olwangunaphakade imizwi ithakasa iphuza olumtoti kwezomjolo sasikholelwa kulo size sifunge ukuthi impilo ayinakho kuhle ngaphandle kwalo kanti luyingwijikhwebu linokuphendula amatafula kusekuhle kudelile abaningi sebelidelile kodwa abanye basancamela ukufela kulo noma selibagilile mopho wezethembiso esiphuliwe uyaphalala kulaba bathenjiswa izulu nomhlaba izihlathi zikhexile iphelile imibuso yokumamathekiswa uteku lukasithandwa kulikhunisa nje Finyelela entokozweni uma engasekho ozokutshela ukuthi uyathandwa, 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 uyathandwa. Wathi nje esaqala ukudelela ngamkhomba indlela. Ngamkhomba indlela phindele kuba ngizamfazi ngizamfazi mfazi futhi nje indaba yothando ngifuna kuyibona indaba yothando ngifuna kuyibona. Kukhulu owangenza khona sikhohlakali. Emva kokuhamba kwakho nemithwalo yesingxabano ngasala ngalixosha nethemba. Amampunge athi galo yephuka amayinqumana phela kungachitheka okugayiwe ngoba iwona lawo wawanika ikhaya mhlazana ngiphingelwa. Mahlayeni zabhidlika izinto ngezazakhela ukusingatha injabulo phe kwakho. Usuku nosuku kuvukwa ngempi kulalwa ngempi kuyinkombankombane nobani amaphutha wabeka phe komunye. Angifuni ukungasho sekunokwakhumbula amandla wami engangimnakekela ngawo lo wesimame. Ngoba naye lo mngani wakhe abambiza ngemali unomthelela ekutheni singakhona ukuhlukanisa phakathi kokuthanda nokusetshenziswa. Kulezi nsuku senomkhuba omubi wokusibhacisa kuwahlalise nabagubhi begolide silokhu sibabiza ngomaqondana kanti bazosiphandela amatshe. Impela indlela yakho wena iyakhanya ngaseqaleni kodwa isiphetho sayo sinamathunzi okufa. Ngibuke nje sengikhubazekile angisakwazi nhlobo ukuthanda. Ngishawa luvalo njalo uma kufika umuzwa wokwethemba. Phela imicabango ayisikhohlwa izithombe zokuphoxeka ekugqabukeni kwamafinda aboshwa kufungiwe. Vele mina uNathanda wangihlula Usho ukuthi njengoba washiya uThoko usakhona ukuthola omunye umfazi awesishimane. Wena hamba hamba dala safuna manje sesekumele uhlezi uyishimane. Sewuhlezi ubalisa ngothando ubalisa ngothando ubalisa ngothando. Awu cha. Mina ngalahlwa ngacoshwa manje mangihayela umcoshi izinkondlo ungathi ngiyachoma mhlawumbe ngiyaqhosha Njengokusho kwabo mabebona kubusudali kuma-status iyo cha ngiyasha yilolu thando bo lwangifica ngiyaluza ngedwa enhluphekweni sebebaleke bonke bengihlulela ngesimo sesikhashana kanti kusasa lami lisendleleni liza nezithelo zamaphupho ami manje bafunisa imikhondo yala abangishiya ngakhona Manibona bona nibatshele balikhohlwe lelo phupho lokuthi ngake ngababona njengomaqondana abangifaneleyo. Ukungibalekela kwabo ebunzimeni kwangenza ngabona ukuthi cha abangifanele. Ubuhlikihliki bempilo yami kukhona osewafika wangicoshisa izicucu sabuhlanganisa wawathunga wawathoba amanxeba wangithembisa ikusasa eliqhakazile ngalibona wayesethi angisukume ngiyolisebenzela endleleni wangiphekezela Ungathi besezwile ukuthi kule nyathuko yempilo nokuhlangana nokwehluleka kungijukujele ngezindi isibhakela ngiwe ngilahle nethemba. Kodwa buka manje ngisabalasa ngomdlandla lukhu uvalo. Nala engangifuna ukuhamba ngifinyelele khona ungathi sengiyasondela. Impela into yokuphila uyena futhi wehluke kakhulu kubona. Lo ukwazi nokungikhulekela. Impela lona uyisipho esidabuka kwelamathonga.